You know, life does not expect you to be great or the best. It expects you to at least try and build your own dreams. Otherwise, someone else will hire you to build theirs. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa zidlana imelala. Ohlelwe nguMaphumulo AM. Sizovula ekhasini lekhulu namashumi ayisithupha nesithupha. Sithole inkondlo osihloko sayo sithi Ngikhanyisele Dlozi. Ifundeka ngalolu hlobo. Ngijiyelwe yingqondo kangisazi. Ngizothathani ngiluhlanganise nani. Konke sekuvele kwamabheketwane. Ngiyathatha, ngiyabeka akulunge. Yinqaba kayitshelwana le. Kwenze njani Thongo? Khanyisa. Ibinza lesibili. Zimnyama izindlela zimfiliba. Akukhanyi lutho phambili. Baphuma ezintatha bayoshona. Ngakumkhanya ngibabuka. Seliyoshona nabaya sebengena. Ngakumkhanya ngibabuka. Kwenze njani Thongo? Khanyisa. Ibinza lesithathu. Bangamanono ngilinungu. Banconywa betuswa ngobunono. Ngigqijwa ngifenyiswa ngobunuku. Nginjengesaluwakazi emzini. Banconywa benjengezintandokazi. Kwenze njani Thongo? Khanyisa. Ibinza lesine. Umunwe ukhombe kubo. Emine ikhombe kimi. Ngiyabagxeka ngizigxeke. Bangamanono ngilinungu. Bayajabula ngiyakhala. Basekukhanyeni ngisebumnyameni. Kwenze njani Thongo? Khanyisa. Uyaphela ukufundwa kwale nkondlo. Ake sichaze sicubungule sihlaziye. Isihloko sale nkondlo sifundeka ngalolu hlobo. Ngikhanyisele Dlozi. Imbongi ikhetha igama elithi ngikhanyisele. Eliqalisa ngesakhi esingungi esigqamisa ukuthi imbongi ikhuluma ngayo uqobo. Igama elithi khanyisela lichaza ukulethela umuntu osebumnyameni ukukhanya. Kuyini ukukhanya? Ukukhanya amandla axosha ubumnyama. Imbongi yakhetha igama elithi Dlozi elichaza umuntu osedlule emhlabeni. Lichaza ukhulukhulwane oselele. Lichaza ithongo. Lesi sihloko sigqamisa ukuthi imbongi yakholelwa ekutheni asebedlulile emhlabeni babheka impilo yalabo abasaphila. Sesiyabona. Umqondo osobala wale nkondlo umayelana nokuthi imbongi yacela iyanxusa. Icela edlozini ukuba liyisuse ebumnyameni, liyise ekukhanyeni. Ibinza lokuqala umugqa wokuqala. Ngijiyelwe yingqondo kangisazi. Imbongi ikhethe igama elithi ngijiyelwe eliqalisa ngesakhi esingungi esigqamisa ukuthi imbongi ikhuluma ngayo uqobo. Kanti igama elithi jiya kumbe jiyela lichaza ukuphenduka koketshezi lushube. Leli gama lijotshelelwe ngesijobelelo esinguwa ukugqamisa umqondo wokwenziwa. Ingqondo yembongi yenziwa okuthile, iyajiyiswa. Kwazise lokhu yimpambosi yokwenziwa. Yini kanti le ngqondo ejiyiswayo? Ingqondo ubuchopho. Intikintiki engaphakathi kogebhezi lwekhanda. Igama elithi yingqondo liqalisa ngesakhi esinguyi okuyisibanjalo esigqamisa ukwehliswa kwezwi lapho kufundwa leli gama. Lokho kwenzelwa ukwethula amaqiniso.
Yiliphi iqiniso elethulwayo la? Yileli elithi imbongi isebunzimeni noma isebumnyameni. Imbongi ikhetha igama elithi kangisazi eliqalisa ngesakhi esingu-ka okuyisakhi sokulandula. Isakhi esingu-ngi sigqamisa ukuthi imbongi ikhuluma ngayo uqobo. Igama elithi azi ligqamisa ukuqonda, kodwa-ke ngoba ligcina ngonkamisa ongu-i okungumkamisa wokulandula, kuchaza ukuthi imbongi iphelelwe ukuqonda nokuhlakanipha. Umugqa wesibili. Ngizothathani ngiluhlanganise nani. Imbongi ikhethe igama elithi ngizothathani elinesakhi esingu-ngi esigqamisa ukuthi imbongi ikhuluma ngayo uqobo. Isakhi esingu-zo, isakhi senkathi ezofika. Igama elithi thatha lichaza ukususa okuthile lapho kukhona. Kulo mugqa leli gama elithi thatha ligqamisa ukungazi ukuthi uzomisa kanjani. Igama elithi ni elisekugcineni kwegama elithi ngizothathani lingumbuzo, libuza ukuthi ini. Igama elithi ngiluhlanganise liqalisa ngesakhi esingu-ngi esigqamisa ukuthi imbongi ikhuluma ngayo uqobo. Isakhi esingu-lu siyisiqalo saliphi-ke igama? Segama elithi utho noma ulutho. Leli gama engiqeda kulisho alikho lapha kulo mugqa. It is implied. Lingani bami nani bafundi, ngicela ukuthi nibachazele kahle abafundi lokhu. Bhala ebhodini ubafundise kahle. Igama elithi hlanganisa lichaza ukuxuba, ubhanqe, udibanise. Igama elithi nani liqalisa ngesakhi esingu-na okuyisakhi sokuhlanganisa esichaza ukuthi kanye. Isiqu esingu-ni sibuza umbuzo othi ini. Umugqa wesibili lona uchaza ukuthi imbongi ayazi ukuthi izokwenzenjani. Amasu asetshenziswe imbongi ilawa: imvumelwano siqalo engu-ngi etholakala kulamagama alandelayo. Ngijiyelwe, ngizothathani, ukugqamisa, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, ukugqamisa ukulahlekelwa yithemba. Isu lesibili ifana ngwaqa elingu-ngi emagameni alandelayo athi ngizothathani, ngiluhlanganise. Ukugqamisa ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, ukugqamisa ukungabi nakuthula emphefumulweni. Umugqa wesithathu. Konke sekuvele kwamapeketwane. Imbongi ikhethe igama elithi konke eliyisabizwana sokubala. Balingani bami nani bafundi, nichazeliwe kabanzi ngesabizwana sokubala kule channel ethi isiZulu Grade 12 The Curriculum Breakdown. Ividiyo inalesihloko esithi isabizwana sokubala isibanjalo amplified. Ngiyabonga, niyathandwa, iyani lapho-ke. Imbongi yakhetha igama elithi sekuvele eliqalisa ngesakhi esingu-se esiyinsiza senzo. Nayo insiza senzo yatholakala kuleya vidiyo ngiqeda ukukhuluma ngayo. Isivumelwano esingu-ku sichaza isimo. Igama elithi vele noma vele lichaza ukuthi sekuyazenzakalela. Imbongi yakhetha igama elithi kwamapeketwane. Isakhi esingu-kwa isakhi sesandiso sigqamisa sikhanyise isimo esithile. Imbongi yakhetha igama elithi mapeketwane elichaza ukuthi konakele, elichaza mhlawumbe ukuthi lokho kwenzekile, lowo monakalo lowo ulihlazo. Umugqa wesine. Ngiyathatha,
ngiyabeka akulunge. Imbongi ikhethe igama elithi ngiyathatha elinesakhi esingungi esigqamisa ukuthi ikhuluma ngayo uqobo, kanti isakhi esinguya sigqamisa inkathi yamanje. Igama elithi thatha lichaza ukususa okuthile lapho kukhona. Imbongi yakhetha igama elithi ngiyabeka eliqalisa ngesakhi esingungi esigqamisa ukuthi imbongi ikhuluma ngayo uqobo. Isakhi esinguya sigqamisa inkathi yamanje. Igama elithi beka lichaza ukuhlalisa endaweni ethile. Imbongi yakhetha igama elithi akulunge. Leli gama liyalandula. Sitshelwa unkamisa wokuqala ongu-a. Sitshelwa isakhi esilandela lapho esingu-ku. Sitshelwa unkamisa ogcinile ongu-i ukuthi la kuyalandulwa. Lana izinto azihambi ngendlela efunekayo ngoba igama elithi lunga lichaza ukuthi zihamba emgqeni, zihamba lapho zilindeleke khona. Kodwa-ke manje uma kungalungi usuyalandula. Imbongi isebenzise ifanangwaqa elingungi kanye noya ukugqamisa ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Ukugqamisa ukucabanga ungaqedi. Lungi naloya utholakala kumaphi amagama? Kulawa ngiyathatha, ngiyabeka. Umugqa wesihlanu, yinqaba kayitshelwana le. Imbongi ikhetha igama elithi yinqaba eliqalisa ngesakhi esinguyi okuyisibanjalo. Izwi liyehla ngoba kwethulwa amaqiniso. Yiliphi iqiniso elethulwayo? Yileli elithi kulikhuni satshe. Sitshelwa yini? Sitshelwa yile gama elisetshenzisiwe elithi inqaba elichaza into edidayo, inkinga, ingwadla. Imbongi yakhetha igama elithi kayitshelwana. Leli gama leli liyalandula. Sitshelwa izakhi ezilandelayo ezingo ka kanye noyi. Kanti yini ukutshela? Ukutshela ukuyalela umuntu, ukuxoxa ukhulume naye. Ilokho kanye okulandulwayo la. Abekho abaxoxayo, abekho abayalela abanye abantu. Imbongi lapha ibhale lamagama amabili athi yinqaba kayitshelwana, yawahlukanisa. Uma ngabe leli gama libhalwe laba ibizo ngqube lahlanganiswa kwathiwa inqaba kayitshelwana, kuchaza ini lapho? Kuchaza into exakile engabikelwa muntu. Exactly. Into exakile yingwadla, into elikhuni, into edidayo, yinkinga. Uma ungasezukuyitshela muntu vele, kusho ukuthi vele awuzukuyibika. Leli gama elithi kayitshelwana liyimpambosi yokwenzana, ukugqamisa umqondo wokwenzana okuthile. Kule nkondlo kulo mugqa okuwukungatshelani. Imbongi yakhetha igama elithi le eliyisabizwana sokukhomba eduze. Lo mugqa wesihlanu awunalo uphawu lokuloba ekugcineni. Imbongi isebenzise isu elibizwa ngokuthiwa injambamenti ukugqamisa ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, ukugqamisa ukuthi umqondo ongenhla wehlela ngezansi. Asikawazi lowo mqondo. Sizobona uma ngabe sesifunde umugqa wesithupha. Fundeka ngalolu hlobo. Kwenze njani Thongo? Khanyisa. Ake siboneke. Igama elithi kwenze njani linesakhi sesandiso esingukwe. Inombuzo ongunjani osetshenziswe emva kwesenzo esingunza. Umbuzo ongunjani
usebenze njengesandiso. Ukuchaza isimo. Igama elithi kwenzenjani uses the interrogative of njani, which expresses how or what kind. Ngicela ukuyishiya lapho balengani bami seniyochaza. Imbongi yakhetha igama elithi Thongo ukuchaza idlozi, ukuchaza okhulukhulwane asebedlule emhlabeni. Imbongi yakhetha igama elithi khanyisa elisuselwa egameni elithi khanya, ukuchaza ukuxosha ubumnyama. Ijobelelo esingu-isa sichaza impambusi yokwenzisa. Nikeza umqondo wokwenzisa umuntu into ethile. Idlozi linikezwa umyalelo wokuba likhanyise. Uyayikhumbula injambamente esikhulume ngayo? Ake siboneke. Okwesithathu, ukugqamisa ukuthi imbongi esebunzimeni iyaludinga usizo. Lo mugqa sibona uphawu oluphakathi nendawo nomugqa olubizwa ngokuthiwa isizura. Ukugqamisa okulandelayo, ukwakheka komgqomo omlando oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, ukugqamisa ukuthi imbongi ithe ukuphumula enkathi ihaya inkondlo yayo. Imbongi isebenzise umbuzo mbumbulu kulo mugqa. Ukugqamisa ukungabaza. Iyazibuza, iyaziphendula. Lona ngumbuzo ongadinge impendulo. Balingani bami nani bafundi, niyabona yini ukuthi yingakho nje imbongi ibidamane isebenzisa imibuzo. Emgqeni wesibili ithena ngizothathani. Umbuzo onguni otholakala ekugcineni kwaleli gama. Singasho kugcwale umlomo ukuthi ufakazela ukuthi imbongi yangabaza. Imbongi yasebenzisa igama elithi nani. Uni lona oyisiqu saleli gama ufakazela ukuthi imbongi iyangabaza. Emgqeni wesithupha imbongi yabuza futhi ngokusebenzisa umbuzo othi njani. Nalapha kufakazela ukuthi imbongi iyangabaza. Ibinza lesibili, umugqa wesikhombisa. Zimnyama izindlela zami. Imbongi ikhetha igama elithi zimnyama eliqalisa ngesakhi esingu-zi esigqamisa ubuningi. Kanti igama elithi mnyama ligqamisa ukuthi akukhanyi, liyisibaluli, linikeza umumo wento, isakhiwo sento. Ngabe nguyiphi leyo nto emnyama? Imbongi ithi izindlela. Igama elithi izindlela liqalisa ngesakhi esingu-zi, ugqamisa ukuthi ziningi lezo ndlela lezo. Igama elithi ndlela lichaza umzila osuvuthiwe okuhanjwa kuwo. Ngaleli gama nje kuyacaca ukuthi imbongi ikhuluma ngempilo yayo. Imbongi ikhethe igama elithi zimfiliba eliqalisa ngesakhi esingu-zi esigqamisa ubuningi. Kanti igama elithi mfiliba ukuthi azicaci. Umugqa wesishiyagalombili. Akukhanyi lutho phambili. Imbongi ikhethe igama elithi akukhanyi. Kuyigama elilandulayo. Sitshelwa unkamisa olandulayo u-a nesakhi esingu-ku kanye nonkamisa ogcinile ongu-i. Kulandulwa ini lapha? Kulandulwa ukukhanya. Ukugqamisa ukuthi akukho ukukhanya. Kusho ukuthini? Kusho ukuthi kumnyama. Imbongi yakhetha igama elithi lutho ukuchaza into engekho. Imbongi yakhetha igama elithi phambili ukuchaza lapho iqonde khona. Umugqa wesishiyagalolunye. Baphuma ezintatha bayoshona. Imbongi ikhethe igama elithi baphuma noma baphuma eliqalisa ngesakhi esingu-ba esichaza ubuningi. Kodwa-ke uma uthi baphuma siyobe sigqamisa inkathi edlule. Imbongi yakhetha igama elithi phuma elichaza ukusuka endaweni uye kwenye. Imbongi yakhetha igama elithi ezintatha
Ukuchaza ekuseni ngovivi, imbongi yakhetha igama elithi bayoshona eliqalisa ngesakhi esinguba esigqamisa ubuningi. Isakhi esingu-yo imvama sigqamisa inkathi eyofika, kodwa kulo mugqa ngokwalesimo engazathi sigqamisa isifiso sokuthi engathi ngabe laba abaphumayo bangambiza phela naye abe yingxenye yabo. Uyabahawukela, meaning he desires to be part of them, to be invited and called. Bathi, come and join us. Yilo-ke engikutholayo la. Igama elithi shona lichaza ukusithela. Balingani bami nani bafundi, for the first of its kind, since I've known myself, I have written notes down about this poem. I'm becoming confused, shame. I should have written on the book itself. Bengizama ukushintsha nje, it doesn't assist me. I leave certain things behind. Awubuke njengamanje, this is what I left behind. Umugqa wesikhombisa unefana ngwaqa elinguzi emagameni alandelayo. Zimnyama, izindlela zemfiliba, ukugqamisa okulandelayo. Ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, ugqamisa isimo esimanzonzo. Kanti-ke emgqeni wesishiyagalolunye sithola ifanangwaqa elinguba emagameni alandelayo. Baphuma, bayoshona, ukugqamisa ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo, nokugqamisa ukuthi imbongi iyinkomo edla yodwa, iyisibukeli, ayiyona ingxenye yeqembu elibonakala sengathi liphila kamnandi. Umugqa weshumi, ngakumkhanya ngibabuka, imbongi ikhethe isigejane samagama esithi ngakha umkhanya ukuchaza ukubukela ungenzi lutho. Imbongi yakhetha igama elithi ngibabuka eliqalisa ngesakhi esingungi esigqamisa ukuthi imbongi ikhuluma ngayo uqobo, kanti isakhi esinguba sigqamisa ubuningi. Igama elithi buka lichaza ukugxilisa amehlo entweni ethile. Imbongi la yayigxilisa amehlo kubona labo bantu ebekade behamba beyoshona. Umugqa weshumi nanye, seliyoshona nabaya sebengena. Imbongi ikhethe igama elithi seliyoshona eliqalisa ngesakhi esinguse esigqamisa ukuthi ngaleso sikhathi isakhi esinguli siyisiqalo segama elithi ililanga. Siyazi sonke kusuke kushona ililanga noma ilanga. Isakhi esinguli isakhi esifihlwayo ngesinye isikhathi esibizwa ngesiNgisi ngokuthiwa phecelezi i-camouflaged prefix. Isakhi esingu-yo sigqamisa inkathi eyofika. Igama elithi shona ligqamisa ukusithela kwelanga. Umugqa weshumi nambili, ngakumkhanya ngibabuka, imbongi ikhetha isigejane samagama esithi ngakumkhanya ukuchaza ukubukela ungenzi lutho. Imbongi yakhetha igama elithi ngibabuka eliqalisa ngesakhi esingungi esigqamisa ukuthi imbongi ikhuluma ngayo uqobo. Isakhi esinguba sigqamisa ubuningi. Igama elithi buka ligqamisa ukugxilisa amehlo akho entweni ethile. Umugqa wamashumi amathathu, kwenzenjani Thongo, khanyisa. Imbongi ikhetha igama elithi kwenze eliqalisa ngesakhi esingukwe okuyisakhi sesandiso, kanti igama elithi nze liyisenzo. Igama elithi njani lingumbuzo. Igama elithi ithongo lichaza idlozi. Igama elithi khanyisa lichaza ukuletha ukukhanya, lichaza ukuxosha ubumnyama. Leli gama elithi khanyisa
lijotshelelwe ngo-isa, gqamisa impambosi yokwenzisa, ukunikeza umqondo wokwenzisa into ethile. Lo mugqa unezimpawu zokuloba ezimbili. Uphawu lokuqala isizura, ukugqamisa ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, ukugqamisa ukuthi imbongi ike yathi ukuphumula ngenkathi ihaya inkondlo yayo. Uphawu lwesibili, umbuzo mbumbulu, ukugqamisa ukuthi imbongi iyangabaza. Sishilo sathi umqondo osobala wale nkondlo umayelana nokucela usizo edlozini. Ingabe imbongi iyangabaza ukuthi izolithola lolu sizo? Balingani bami nani bafundi, niyathandwa, nisale kahle. Okwanamhlanje sizokuma lapha.